Sise-Cape Town silinde inkosi yethu uNyazi lezulu. Eplazini loNyazi lezulu. Amen. Amen. Sike eplazini loNyazi lwezulu eKapa lodumo silindele ubaba uNyazi lwezulu uNkulunkulu wethu sigcwele sithelekile. Nazo. Mfana mfana sikephi la? Awu sise Cape Town eplazini lenkosi silindele unyazi. Ah suka suka. Ma sikephi lana? Hawu siseplazini la eCape Town. Silindele unyazi. Usuka kephi wena nesi? Hawu ngisuka emzimkhulu mina njengoba ngila. Ah suka. Mama sikephi lana? Sise Cape Town eplazini silindele ubaba unyazi. Ah suka suka. Se-Cape Town emzini wenkosi kuze unyazi kusasa yo kuzoba mnandi. Sise Cape Town indaba enkulu lena eplasini lenkosi silindele unyazi. Sise Cape Town ngizokwenza i-decor silungiselela unyazi kusasa kumnandi. Siyabonga. Enjoy. Ulinazareth Angisili Nazaretha kodwa ngibone. kodwa ngizokwenza kube kuhle for uShema fike kuhle. Ah suka suka. Sise Cape Town emzini wonyazi silinde uNkulunkulu ozayo oyingcwele sizoyibika kuye ibi ikhalo zethu ayithatha uShembe asiphe ibusiso amen. Amen. Yebo. Hey bafethu sise Cape Town, sise Cape Town endaweni onyazi eplazini bafowethu. Sibuza uNkulunkulu nje impela. Ah Akukho okungokunye silindile, simlindile. Suka. Sise Cape Town silinde ubaba. Seplazini sohlala kuze kuse uyofikela kuthini. Amen. Sise Cape Town eplazini lenkosi silinde ubaba unyazi. Nazo. uNkulunkulu unyazi hayi ubaba unyazi. uThixo wethu unyazi. Nazo. Sise Cape Town silinde unyazi inkosi yabaNazaretha. Sikephi eplazini labanye? Eplazini lenkosi unyazi. Sike Cape Town eplazini lenkosi silinde unyazi. Sise Cape Town eplazini lenkosi silinde unyazi lwezulu. Nazo. Sise Cape Town eplazini lenkosi silinde unyazi. Sise Cape Town eplazini lenkosi silinde unyazi. Nazo. Sise-Cape Town eplazini lenkosi silinde ubaba unyazi.